Good Maukan. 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 Go jump again. Uyakotola. Uyakotola? No thanks. No thanks in. Uyakotola. Uyakotola. Mawukhanye? Let's go out. Hamba umbeka lapha ezoqhuma thethe. Akakotoli. Hamba oqhuma lapha. Eh? Mommy. You don't need it to go. Just go travel. Uyakotola? Uyakotola yini? No way! Uzomfaka thethe. Umfaka. Mawukhanye qoqa phuma ke emanzini phuma ke. Akafuni nje. Akafuni ukuphuma akotoli. Nkosi wami, madala amanzi. Ilalele manje khehlisi la. Khanye. Wema ukhanye. 3 2 Ngabe kade ngimenzile. Ngangibhukudaba. Mawukhanye. Guys, ngicela nifunde ukubhukuda ngoba sizodlulwa zingane. Vitamin lani wendlovu. Engidakela loyo. Awu, wemashenge angikwazi ngisho ukubhukuda ngisho angikwazi edadamu. Yo, angikwazi lutho mina. Okwami nje ukuhlala ngigade ingane kanje neyikhwama. Buka noma ukhanya imali yami. No, wathatha ama swimming lessons. Mina ngilokho ngikhokha nje ngingabe available ngishiye phansi. Ngase ngafundiswa enye ethi ngihambe ngama tiptoes. Hey. Kwama tiptoes ngengene mina angingeni emanzini mina guys. Vele ke ngangenwa nje salikwazi esidala nekhehle elidala elalingawathanda amanzi. So angingeni nje emanzini. Sidalo. Hawu mama Nguni ngiyabonga Ntombo. Ngiyazibongela Ntombi. Bekusayohlala lapha ngithi nibonile bengihleli lapha ko buffet. Oh, kwakhuzani? Wait. Nangu Nkosi. Ngimtshele lo vitamin uthi ngithele sazoshota koze kuJesu walithatha wabaleka nalo. La baleka nomdala libalekanga nami. Koze abuya nginike agcwalise. Sazoshota nje. Savuka amasosha ke manje. Hello Tesi. Lemsop.
Ivithamini kuthola baleka alikho akunamsoco. Yile lingekho nkosi yami. We're cute. This is Zimbali Lodge. Day visitors are allowed. You just call and is Kanye, don't push. Don't push, Kanye. Lapho ugodolela ukufa. Oh yes, cutie, you just call bakunikeze I-code for a gate in my security and then ube ne day pass. It's a very nice place. Yabona nje guys ufuna ukuza nezingane nansi indawo. Holiwa kutatazela. Kushaya umoya akufana nalapha ehotel, the main hotel area igcwele ke yona. La nje hawu. Usheshe ufike ke so that uzohlala kahle. Daisy. Siyambani Daisy. Daisy. Uhlangane ke njenani. This is Zimbali Lodge, Wenokuthula. Ha, uAmy guys usaqalile uyangigabha. December phela manje. Usaqalile uyangigabha guys uAmanda. Elibhanoyi. Ngila webhanoyi. Ingane phela ifika ngebhanoyi mhlambe lingilethele ingane yanyanya kozayo nje. Guys, lethani ingane Zimbali Lodge. There's no entry fee Nokuthula, it is free of charge. Zimbali Lodge le akungenwa ngamali, kunjengasezulwini nje kungenwa mahhala. You just call, usho ukuthi ucela ukuza bekunikeza icode for the day. Nansi. Yabo? Khona nozwinga hayibo. Hayibo guys ayikho entry fee lana. Njoba ngitshela nje ukuthi kufana nasezulwini. Uyafona usho ukuthi ngicela ukuza. Yes, you need to call before uze ngoba ukuze ungene eZimbali kungenwa ngecode. So ngeke kuzokwazi ungena ungenayo icode. Uyabafonela usho ukuthi ucela ukuze lodge, uyi day visitor uphuma ngaphandle bakunikeze ke i-code if usuku ungalele la ngaphakathi, but ama day visitors are also allowed. Wema sonkopo utheni manje umuntu akekho ofisa ukuya khona? Hayibo sebenzela izulu uyasho nomhlabelele. Okwakho benzela ukuthi nithenge ukudla phela ngeke ukudla kwakho akufiki ka ufiki nomphako njengase beach. Cha kuyadayisa ukudla nje la ukuhle futhi. Yabo? No margarita. Banakho ukudla just that I variety yabo bandla ayiningi khona pizza nama burger yabo nje. Te kanjalo but andithi ingane December manje. Khona nama milkshake. Yeah, uzani. Ngiphuma uzibhishi vele egcwele noze nilahlekelwe yingane ku December. Angivloganga u. Where is this? It says Zimbali Lodge, Zimbali Lodge. Free of charge, no entry fee. Yabona nje. Angifuni ukuveza abantu Nkosi yami babantu. Oze kuvele no wrong. Kuhle. Shamoya kupholile.
bhukuda mali yami. Mina ngasabhukudanga kobhukuda nina. Akakotoli mawukhanye wemali lapha afune kuphuma. Thobelani sezimbali lodge. Ukhuphuka ngomunye ushuni lutho ilaguni ngayigcina ngisaserest ngisayihamba ebusuku. Ngeke nje ngihambise izingane eBlue Lagoon. Uyosiwa ngapha amaye end yabo nje baku December nje eBlue Lagoon. Hayi kolahleka izingane. Wozani la ngiyanplaka nje mahala ha. Mahala ha. Wozani la lethani izingane. Lethana abantwana lethani iDikinders. Ufuna into lala ke phansi na. Hayi phela ngakungcela uhleli kimi mfethu. Yebo. Khona indawo yokuhlala lapha nanka amatafula. Yes, the same Zimbali, the capital, in the same premises. Kodwa ihotela lelo lishoyo. I-lodge le. Basegcekene lelodwa kuhlukene izindlu, kuhlukene amasango. Ehotela ke njengamanje kungena thina esibhukhile. Yebo. Kungena thina. Ngiyadlala guys. But njengamanje ehotela ngeke nithole awekho ama day visitor ngoDecember wavumelekile. So nje ningazoncenga la. La usasezimbali nala kuyafana wozani bo. Nifone eli. Uthini uThato? Mina ngafona bathi masipay 300 rand nje. U300 uma ufona ukhokhe reception. It goes towards ama meals akho. Uzothenga ama drinks la, uzothenga ama burger, uzothenga in ayiqhwambi lo mali yakho. It goes towards ukudla ozobukudla. I hope uyachazeleka kulo 300 ukuthi it's just imali yokubamba ukuthi kube khona okudlile phela nawe ungeze endaweni yabo uzoshuthi uzobhukuda mahala nje awusathengi nokudla. Uyalapho ku 300 bafethu. Kodwa khona ungena kumahala bese uthenga ukudla. Angazi ke mhlambe bakhetha abantu mina ngikaze ngikhokhe ngihlezi ngila ngaze ngifuna 300 ngiyazi kodwa ukuthi ama terms and conditions abo u300 oya towards your meals. Awuqhwambi lo 300. Sanibona kwabangena eminyango. Siyanamukela. Lapha ke kuse khaya lami. Zimbali Lodge. Bukwami lana guys ngiyan invite. Izimbali se Balito. Uthini ubuyi lembuzi? Webuyi. Sinobuka ama comment. Abekho abafana bahamba ngawana. Wemalo. Hey musungihlekisa wena. Hayibo abantu bahamba nabantu babo la ngithi uqeda ngene eminyango wena ungena nelodi yokugcina. Hayibo usojolwa lana. Ha. Ngithemba. Naban angidla naban abantu bahamba nabantu babo Nkosi ngithanda ukuveza abantu ngoba nami ngithanda ukuveza khona izinkwa ya khona izinkwa engabe nolume sabani ngifuna ukulume sabani isinkwa asambe nishaya itho
Ngifuna unikhombisa la nizobe nikhona la. Awucabanga usumile usushutha la. Kusempumalanga lutho mntaka makulapha eNatal. Uyaswa nje nolimi ukuthi isiZulu nje lesi sangapha. Yangena ilodi yokugcina weManyanda. Sanibonani bo. Hayi bo. Dumsile enyanda yephahla. Sangena basemzini. Sengizothobeka ngisezokusangana. Sanibonani, this is Zimbali Lodge. Sengiyaba advertisela ke phela sekumele bangikhokhele. This is Zimbali Lodge, guys. Balito, Durban, KZN. There's no entry fee. Ukhokha 300, which goes towards your meals. But this is it. You call in the morning. Ningikhulumisa nesingisi ke manje into engayithanda inhlobo. Uyafona ekseni. Ucela usho ukuthi ngiphuma ngaphandle, ngicela ukuzohlala ngizobhukuda. Cela iday bani. Bakunikeza access code for the gate. Thina yabona. Ay ongasizwa ke isiZulu ke Nkosi yami ngixolela kamalinjana la. Wozani uDecember. Uyabona uma usushutha la ngebigini kwesho lomkhaya bami not bikini ngebigini ngizoshutha la. Isection yeingane le laba bancane babhukuda la. Then the adults nansi ipool. Angeke niphumuze iBlue Lagoon no North Beach no South Beach igcwele ama taxi njengamanje wozani nize la eZimbali. Zimbali Lodge entry 300 rand, it goes towards your meals. Uma uzodla lo 300 rand wakho okhokhile uzobaza ukhipha ku bill, fanele bill yakho akho mali oyikhokhayo. Uma kungagcwele nje umusheshe wafika wafona bazokungenisa. Infinity pool ofuna ukuyovoca lapha. There's also uMangwanani spa. Manihamba couple ningaya lapha menithanda. Nezingane nazo 300 hayibo. Indaba ka 300 eyomndeni. So uma nihamba nu10 nekhokho 300, it will go towards your final bill. Uzokhishwa uma nidle nge1000 bazokhipha 300 okhokhile kushuthi ukhokho 700. Cause abadli nabo asidli ingane zenu hayibo weyuza uthini manje nidla nodwa. Angiyazi ke leyo ke angazi ke intombi. No, it's not per person, no. Hayibo sengithi nizodla nodwa ncishe ingane. No, cannot be. Phela sengaboshwa. Ngifuna ukubona ama content ke la aseZimbali Lodge. Nize la Umuzani Blue Lagoon. Niyabo kushaya umoya guys akugcwele. Lethani ingane. Ngabe ngiyanikhombisa ke ngiyadansa. Boy is coquette Durban. Sanibonani kwabaqeda ngena, baqeda kulayishwa itaxi. Ngiyabona ukuthi lo dogcina leqeda ngena. Sanibonani. La siseZimbali Lodge. Ngangalungi bawuthisha ngiyakwazi ukurepeat into eyodwa yazi. Zimbali Lodge. Business sector yazama ukukhuphula ilizwe lethu ngapha uhulumende neTender Boys benza nje. Ukhuluma ngani manje webani umjakile? Ukhuluma ngani? Oh sorry mama, sorry. Yes, this is Zimbali Lodge. Othenda bani bangena phi manje lana Nkosi yami oba amathenda wangene nama invoice asawasendi bavalile umasipala.
welele. Anyways, bantakwethu kwabayitholile iplagi ngiyanibongela lethani ingane. Zimbali Lodge, this is it. Nizophola Zimbali Lodge. Niphumuze kuthiwa yini lula bhuni. This is the pool, guys. There's people around there, so I am sort of invading their privacy right now. This is the pool. Behind Linqata Gwibona is the adults. La eyengane. This is the kiddies ones. Ukuthi abekho njengamanje. Nizala. Akudingeki lutho, kudingeka wena nemoto ungene uzobhukuda. Thethe nangu uTosi ufuna ukuzongena ngicela nizombamba. Udinga ukufona webulelo usho ukuthi awonke. Nebona ke kiddies section. Ingane ziyangena nangu njuma ukhanya. Yabo? Wanengane esafaka iPampers, guys, it's safe. Nangu omunye uyifaka nezami ingenile. Nazi ingane. Nosipho Zimbali Lodge. There's only one Zimbali in KZN, my darling. There's no location Zimbali Lodge. 111 Zimbali. There's only one Zimbali. Oh, Wepel Kuzwayo. Wepel Silindile Kuzwayo. Shame. Yes, there is a restaurant. Nonsalapa. But their menu is limited. Kona mabeka, kona mapizza, kona steak. Yeah. That's about as far as the party goes. Bengenela ukuzonikombisa lokho ke, guys. Any day visitor fee? No and yes. You pay a deposit. Yay! You pay a deposit of 300, which goes towards your final bill. Big Daddy get Coco 300 plus whatever fee ozoyidla. Letha lingane nizobona yonke into senifika lana msanungibuza uzana. Ngifuna nibe ne-content ka-December. Hakunini nanamba amabhishi inkosi yami niliphumuza ibhishi nizi gcina usugodole gcwele inhlabathi. Yey uzani la. La manje ngifake entweni. 300 no, not per person, per family, and it goes towards your final bill. There's also accommodation. This is Zimbali Lodge. There's also accommodation, guys. Uzan bese niyangitheka bese nizidla. Google, but not Google. Search on TikTok Zimbali Lodge. They also have a breakfast, a buffet. Menfuna ukuza. Niqale ngebuffet, nisuthe and swim, then buy lunch later. A full day at Zimbali. Ningantshontsha ke nilapha ehotel ngifuna nithi ngiziwe ngami yakwazi ntshontsha uye hotel. 300 wokudla. Hayi bona uzodlanela ngalokho amanzi alambisa wena okuthula. 300 bawubamba usangena ukuthi kungabe ukuthi uzoshutha nje endaweni yabo wabhukuda wangadla lutho. 300 uma usukhokhile ibill yakhe egcineni bakhipha kulo 300 bese bekhokhisa ibalance. Anyways, guys, how much is entrance? Mahalo, free.
ngishilo ngathi njengasezulwini, imali yasezulwini. Kwabafikayo kusezimbali lodge kungenwa mahala ha njengasezulwini, akukhokhwa lutho. Ya ingakho ke nami wenolwazi sengi-right. Mhlawumbe ngoba kodwa basanda ngena ke Nkosi yami. Can you hold it? Ngihamba nanangu ndodana wami omdala kaGanile. Nkosi yami. Obukhosi noma ukhanya babaswele ozoba washela. So akaganiwe nangu. Sacela ukubuza mangibheka ku booking.com yona yiphi ngoba maningi under Zimbali Lodge. Uhotela ligcwele njengamanje sekungena thina ama members. Ngiyadlala uNkulunkulu wami noze nithi ngiphakeme ngiyadlala guys. Kodwa igcwele ihotela, you can try the lodge njengamanje. Angifuni nithi ngiphakeme. How much did you spend for the whole day nje? Pizza 100 and something. I had a steak iska 219 rand. Esingihlulile sele lapha takeaway. So for 600 rand depending ukuthi nibangaki. My kids shared the pizza. Both 3. I think I've spent about 600-700 or plus ama drinks because we've ordered like 3-4 rounds of drinks. So nge 1000 but ke uyabona iview ekhokhela kulo 1000 no full day nokuhlala kulama umbrella akanje yibo 1000 uDecember nibonasile nina nihlukanise netokfela ilutho lo mali. Yabo le umbrella uzofika uhlale kuyona ushuthe kuze kuphela ilanga bese uyagoduka. Uzani phumuzana amabhishi uzani ehotelo. Nginama shares guys la ngicela nisi ngifuna ukubona imali yami idlondlobala kulo December. Noma nifuna ukuhlala la yabo la ulokhu uphuma nje ufana nami nje Nkosi yami lokhu ufake inyawo ebhishi ngoba angikwazi ukubhukuda. Anyways, senikubonile bengifuna nikubone. Nasezulwini ke ngasingene sonke kongena abayidlanzana. Obekhona kwi live ubonile obengekho Nkosi yami. Mntaka Maria uyomlinda. Uyomzwa ngendaba. I just arrived here but I want to come as soon as possible. Wesimi, must I respond in English? Okay, this is Zimbali Lodge. Woo, my guys, this is Zimbali Lodge. Nankama bodi. Yabona, this is Zimbali Lodge in Palito, Durban. Entry is free, but they charge a 300 rand holding deposit, which goes towards your final bill. So kahle kahle, it's free of charge. You just call in the morning, ask for a code. Call very early because it ngiyabona ngiyagcwala. Ay ngeke ngesingisi ngiyagcwala ongezwe anibhaleni la translate ongezwanga nimtranslate uyagcwala. Uzani. This is the kids section. Okay? Ubuda mali yami. Yabo? Daddy! How yabo wachapi chicks angikwazi ukubhukuda mina. Wena buyi musungijwayela wena. Musungijwayela. Umnambithi wonke ngizothi awuhlangane ngawe kutshela. Uzani? Phumzani iBhishi oseThekwini khipha ingane uzani la. Yabo ngihamba nalo ukuze ngizonikhombisa.
Kwenzekeni? Wosak. Okay, sorry. Okay. It's okay. Okay. Yabona ke asihambe. Kanye. Kanye, stop crying. Kanye, I know. Sorry. Ukhala kodwa ziyakhona kuma ukhanya. Wema ukhanya. Okay, Thula, do you want to go home? Okay, Thula. Okay, ukhona udaddy asithuleke. Ngoba ave sine drama. Ukhale ngathi kushoniwe ke manje. Angithi sasithula? Do you want to go home? No. Okay. Hayi ke uma ukhanyeka noma uhamba nezingane bafuna 300 kuwe kanye ne no 300 owe family 300 is a family banibani then it goes towards your final bill for none anifonele ezimbali logic ke manje for none yes ufunani kanti uma ukhanya uyagodola kenye into akabe miyeka ngabe sangena ingane imisadlala inikeza yabona ke ngifuna ukukhomenta ke lana ke nginibhalela inamba when can we phone Masiya Saturday you phone on Saturday you phone on the day in the morning habe singisi sami sacela inamba so where my low how do I comment am I able to comment la we guys okay ngiyayibona ke manini ke which number I ena inamba nansi screenshotan simbali lodge yes 300 goes towards the bill awukahle wena ibengathi ngakuceba ingane kubaba hawu ngempela sengizodalula ama grade ke manje ko social media ayibo hayi guys hayi ngeke angenela ngane nesikole ukuthi ivaliwe ke ikole angisho kabi kodwa ivaliwe ikole sila sebish funda diving funda idadam la ayikho inamba ayibo ungena nini welihle nansi inamba lapha 032 538 5000 ngicela izimbali lodge Oh 32 538 5000 011 714 4431 ngiphinde eyokhozi FM yathini ozenibhala number wrong nansi kuma comment anifuna ukufunda kodwa yazi hayi oniyeka ukunplaka ngoshuni mina ngoniyeka nje ngempela guys njena ke mina ke okugcina sesivala seshaya summary yabo le paragraph yokugcina ku essay summarize screenshot anikhombise nabanye niphumuze iBlue Lagoon niphumuze iNorth Beach niphumuze iSouth Beach bese ningenile akagijinywa ke la hanjwa ngo20 speed u20 wangena uspeeda nje uSchumacher uHamilton moto yakho bazoyikhipha ke la khona amaphoyisa la agadi khona namakhamera hanjwa ngo20 bo6 asilungwini sikwazi imbali la base nifikile nje ningangiphoxi kuthiwa lindi wabiza abantu bavuruvaya bagijima hanjwa ngo20 khona inyoka zethu la ningayishayisa inyoka zethu eyilethi imali yethu
uma ubona inyoka uyidlule. Uyakhuluma yini nawe? Yes, uyakhuluma. Are you gonna still Ingane yomama ovlogayo iyavloga nayo. Ithethi. Tet. Abathefula khuluma abantu abathefulayo la. Hayi bozenani. Into zethu zemali zila. Ozozobulala into zethu nje. Na uyathefula, aya Nkosi yami ayithefula ingane yami. Ngathi izosha ngegap kakhuzana nje futhi angiboni kahle. Toshi? Toshi? Okay. Angiboni nje kahle. Kunezikhadlana lapha emazinyweni. Sengivalelisa. Ngifuna nizoshutha la. Ngithi niyangizwa. Khona othefulayo khona negap. Wemalo. Hayi ke ngiyadlala ka. Nibahle bokhuzana. Ufunani? Hayi ke shothi ufuna ngoni. Oh, wathi ngoni khombisa hawu. Okay, khona ozayo ke angithanda ukuveza abantu. Ofuna ukushada siyashadisa njalo la. Ofuna ukushada siyashadisa ezulwini sobonana futhi. Habe. Hayi nina nasilutho. Uyacabanga sewehlala nomuntu wakho nezingane senishuthile. Nifuna nezweni. Ongenaso isihlahla saKhisimusi kwakhe uzozoshutha izingane lapha phezulu. Sinifakelile iChristmas tree. Don't worry, my change room sinawo. You can use my toilet. Nizoshintsha. Kwabaqeda kulenda. Kwabaqeda kudilizwa yibhanoyi sanibonani. Kukwamalinjana la, this is my home, welcome to my new home. Zimbali Lodge. Lot. Oh, yabo. Nabo. Nabo. This is it. Khona umuntu odlulayo. Stoat wolf yakho. What time is it? Goeie aand. Hey, phela ke silungu ke ngikhuphuka naso ke mina ningangithathi kanjalo. Goeie aand almal. Ons is by Zimbali Lodge. 'n mooi plek. Ongamlalela ngakuthisha ke indaba yakhe. Mina ngamlalela uthisha. Futhi nginano ewe Afrikaans. Dit is die plek. Julle moet met jou kinders kom. I promise you, jy sal die plek geniet. Hayi ke ningangithathi kancane uthi singisa ngisikhuluma kusho ukuthi Afrikaans angiyazi. Anyway, tot ziens almal. Ek moet gaan. Ek moet weg. Ek is baie besig. Ek moet swem. Hawu saxoshwa namanzi uyabona ke sekushonile bu6 isikhathi sokugoduka for day visitors. Papa yini sithando. Sengobona ngani seningitheka senisendaweni esigameko. Papa yini bafethu. Ongayithola ngenamba senomnikeza. Nginiphendule nonke futhi. Bye bye.